Yazi ongisola ukuthi ngimithi and bengeke ngathola ukuthi ngimithi ave ngizombophisa untombi oh. Hayi bo, ingane yabani? Hayi lo vele kumele umbophisa nje kushayelani vele. Yena ngizombophisa ingane angazi baba kodwa bazokwenza konke. Hayi bo mngani ungayiqali-ke nje into engeke uzuyimele. Hayi bo angithi bebelala nami bonke. So yabo bonke-ke bazoyondla bonke into engiyisabayo nje ukuthi ubaba uzongixosha oh. Hayi bazali vele basho njalo uma besadiniwe kodwa ngeke nje abakho azakuxosha. Hayi bo uyamazi ubaba, uyamazi kahle ubaba wena. Hayi mngani. Zinhle nawe siphamana mfana. Ngiyabona ukuthi impilo ayiseyinhle lapha kimi. Hey. Intekenteke abantu abami. Kodwa kuseyena uGagashe lengimaziyo ukhulumani. Phela wena Gagashe useyinsizwa nje sengasukuma igiqi kuze kusiphuke zonke iy'dindi la. Ngalo mkhuhlane okukhungethe ungahlehla. Awuzweke umfana edlala ngami. Eh. Uyasho nje mfana ngoba awuzazi iy'nhlungu ezingibheke. Zinhle wathula kangaka ndodakazi. Kwenze njani? Khuluma nobaba. Kodwa baba, usungaze uthuleleke phambi kwethu singamazi umama. Kona-ke siyabonga ngomsebenzi owenzile ukuthi usikhulise. Muhle kakhulu. Ah. Eh, ndodakazi. Unyoko uyozibuyela uma eseqoqwa umhlaba. Kodwa sokhaya uma ngikhumbula kahle. Kwasekukhuleni kwethu nje angikhumbuli usilandiswa ngomama. Besingakuthokozela nje ukuthi ngalo mzuzwana ukuthi ukuhlubele udlube ekhasini usilandise ngomama okanye usinikeze noma inkombandlela nomkhondo engahle siwulandele. Hhayi. Uyekele kimi lowo mfana. Mina ngisakhona ngikayindawo. Ngikhona ngobaba. Kodwa baba siyamdinga umama. Ukulinde lapha ngaphandle wenhle yomngani wakho. Hawu mngani, wasuphuma endlini ucube kanje ngikuvakashele. Ngabe wenze njani? Ubaba mngani akekho right. Indaba. Phuthuma nazo ngilalela. Hayi ubaba akekho right mngani. And into engiphatha kabi kakhulu ukuthi selokhu saba khona nje umama simazi ubaba uyena kuphela nje umuntu osibhekelelayo la ekhaya. Manje isimo sakhe mase sikanje hayi nathi sididekile sinomfuzo. Usukukhala phela. Akusikahle. Mina ngizohlezi ngikhona eduze kwakho uze umthole uma wakho. Ngiyabonga mkhulu. Sacela ungiphelezele phela ngapha sithi kulula iy'nyawo. Okay. Awe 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 ewe bathi akabashana. Hey uqala lutho ufuna ukhuthele kanje izulu linetha ndoda kwenze njani wabashana nemoto mfethu. Ah uyangibhuqa shame uyangibhuqa kabi yami. Hey ugrand kodwa. Achazele mina ayi grand manje. Yeah. Awusho mfethu. Sure. Leya ngane mfethu yalapha wazondi futhi wayigcinani mfethu. Hey phela ngiyayishaya. Hayi mfethu uzongibuza isikhawuntana sakho. Hayi ngeke. Mfethu akuthanda mfethu uyibeka ngale ndlela oyibeka ngayo Hey. indaba lengane mfethu. Kani yakwenzani mfethu? Into oyishaya ngayo. Hey ukuba uyazi mfethu akazi ngenze lutho. Angihluphi nje ngayo. Yabo. Abo uthenga udrink la sibuye siwushaye. Uzoshaya lamathayi la uyabo. Mfana uyangigulela-ke lapho-ke mata ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Khothi Izulu liyanetha, nangolimi mfethu. la. Thatha le moto mfethu uyibhekise phezulu amathaya azobe seba-grand mfethu. Eh mfethu Yeah. ngiyakubulala ukushima. Eh, wena. Ngisayibamba ne. Ngithimisela amanzi sheshe ubuye. Hayi suka phela ingane. Eh. Nkosikazi, safana ilanga lesihlale hlale sibeke simqalaze makhelwane. Hayi bo. Kusukela nini uzondisiwa makhelwane wakho? Nkosikazi. Kwenzakalani njalo uma ngaphathi igama lamakhelwane? Ushukela uvele ube phezulu nje wena yini kwenze njani wakhelani? We baba, engathi uyakhohlwa ukuthi lekhaya kukakhuzwayo. Akukona nje kaZondi. Kulindaba la. Ngoba phela nomuzi la ngaphandle akazizwile lezi ngane. Ngiyasola ngathi ushevu ofakwa kuwe. Ngithi ngikwenzelani kodwa baba mina lokho? Ngingazi. Ake ngibheke naye lo mfana la mnyango ukuthi uyaqeda nokwesha le moto. Baba. Thatha noma elilodwa baba mase uyahamba amakhekhe akho. Hey, sala la makhekhe akho nkosikazi. Yazo ezindle. Sengike ngathi ukuyifakela iy'buko le ndaba ngathi ukuyicubungula la emqondweni. Mangibheka indlela uGagashe antekenteke ngayo. Ngibona ukuthi akusafanele ukuthi simbandakanye nalolu daba lokuthungathumayo. Uma sithi asizixakile nje kodwa mntakababa sizokwenza kanjani? Ngoba phela uyasibona nesimo esiphila ngaphansi kwaso sinzima. Mina-ke futhi ngiyakudinga umama. Hayi. Hlisa umoya wena dadewethu. Engibona kufanele ukuthi sikwenze ukuthi siqoqe yonke i-information esizodinga. I-information engabe ukhuluma ngayiphi yona i-information ngoba asina ngisho nento encane ewumkhonjwana nje engasilidela kuyena lowo mama. Hayi. Kanti njengoba usuke wakubeka waqinisekisa ukuthi siyamdinga. Wena ithemba mina. Unondaba uGagashe umancinza wabhabhatha. Bangizomthola. Ake ngikwethembe ewe Gagashi. Nangoba bengathi uyakubiza ngale. Sengikhona suka. Siphamandla ndodana. Sengithembe wena mfana wami ukuthi ubheke udadewenu. Ungibhekele udadewenu mfana. Uma ngabe usokhaya ekhuluma kanjena, ngabe sekwenze njani? Hey mfana wami. Impilo ayinhle lapha kumina. Kodwa-ke ngifuna nazi bantu bami ukuthi ngiyanithanda. Futhi ngiyohlezi nginithanda. Makwenzeka uNkulunkulu engithatha njengamanje ngiyokwazi ukuthi nginibheke mangiya kwelamathongo ngoba ngiyanithanda bantu bami. Mina sokhaya ngikwazi uGagasha. Ngikwazi uMancinza. Ngikwazi uNondaba. Ngikwazi uBhambatha. Mina ngisenethemba sokhaya ukuthi lo mkhuhlane okukhungethe uzodlula wena. Qina sokhaya. Khona kunzima. Ayi kunzima. Kunzima kahle. Ya Zondi. Lalela. Ngifuna ukuthi ufe nayo lemfihlo yakho Zondi. Ngifuna ufe nayo. Angeke ufike ungonele impilo yami. Uphinde ungonele umshado wami. Ifa nalemfihlo Zondi. Ifa. Kunjani? Hawu, engabe ngakudlelani wena? Ubobona abantu kumele babingelela ngicela i-type yakho. Hawu, it's not like bengizokucela imali, ngiyakubingelela. Ibambe lapho. Avunonya wena ngane yasegwilini. Njani? Hawu kunjani? Ngiyaphila, hayibo. Ngiyaphila. Uxolo, uma ngibuka nje ikhona into e-wrong ngami nje. Hayi lutho ayikho nkosazane cha. Pho umuzi ugangiswa yini? Uthi mina angikho right. Ha ukuthi uphakeme, baphakeme nje yabo nje kuleli yagceke vele baphakeme yabo. Oy, So manje man. kumele ubanike leyo attention yabo leyo. nto. Ya. Nawe nje kumele vele uwazi nje ukuthi mawuhlangana naye ubuye yabo ubabalekele. Ngoba kuphakenywe vele nje kodwa Uyaphi wena ufuna yena? Unyuke ngale. Hayi ya mhlawumbe ngizodibana naye. Yebo. Webafo. Awungitshela. Ah mana. Mana. Ngilinde ngeindaba. Awungisiza apha ngigqokisa unondaba. Cha ngifuna ukubuza phela ukuthi thina asisavumelekile yini ukuthi sibingelele abantu bakaKhuzwayo. Yini, Noma sekwenze sesihlupheka njani? ngaleyo ndlela. Sebekwenzile abantu bakwaKhuzwayo. Nangu phela umuzi asangiphoxile kanje. Lalela, Zinhle. Khona into engifuna niyenze. Awuma. Angifuni ney'mbandakanya nomhlambi wabantu. Yebo. Angifuni ney'mbandakanye nabantu abaningi. Ngiyema lapha. Hayi, Nondaba. Sithi phumula kancane Nondaba, ungabe usugqilazeka kakhulu. Kunjani kodwa Nondaba, kuyafana kodwa nezolo. Qina Nondaba, phela umzimba wakho uyadinga nje ukuthi uphinde phela ukuthi uthathe inyawo kabili kathathu. Ulule igazi Nondaba. Hayi Nondaba, kuzodlula Nondaba. Baba, sengicabange kahle ngalo mbono wakho ukuthi umzunde. Hayi bo. Yini sekushintshe phi nkosikazi? Singabantu baba, siyadingana. Isikakhulukazi njengoba siwumakhelwane nje. Inzondo ayikho enhle. Ngijabulisa lawo mazwi. Ngathi lawo mazwi lawa lo mqondo lowo nawo ngathi ungawufaka kulo ndodana wakho. Isingena manje ingane yami lapha. Hayi. Hawu, bengibane ngisho nje nkosikazi. Ngangena kahle kusakhulunywa ngami. Ekhaya sengifika. Yabona ke ndodana. Sifanele uqale nawe manje. Ke uthi ukubhekabheka. Hawu mnguni, hayi ngathi uhambe wajaha. Kanti nami ngisabhekabheka ngihleli. Ungajahi wena boy, ulinde isikhathi sakho. Awu. Biza umuntu omdala kangaka boy. Thatha isikhathi sakho na boy. Hawu kunjalo mama. Yokhula nini le ngane? Ibizwa ngoboy indala kangaka. Hayibo. Hawu. Webhuti. Uke waya nje kuyomqalaza ubaba emva komhambisa into yokudla. Ah, ungakhathazeki. Yabo nje uyamimizi nje athi ucela amanzi. Ngenze ukuthi sisahamba kahle. Oh, athi ke ngiyombheka ke. Uthule. Baba. Koze kuphole ukudla kwakho phela leyo ndaba kumele udle. Hayibo. Baba. Baba. Baba! Wesini! Wesini! Hayi wonzayani? Baba! Baba! Hayi yabona ngeke Zinhle kumele uthole usigwizo naye ngimele ukuthi ngigeza yini zitsha. Hayi lento uqophisana. Khulu simnyama yazi. Ekhaya kaZondi. Baba Sithole. Uyaphila kodwa ndodana. Sikhona baba. Yes, sibonga ndodana. Awusho ke ndodana. Kodwa nje siyajwayeleka nje isimo since kwahamba ikhehla. Eyi, khona kunzima baba. Angifuni ukuqamba amanga. Sesozama ukujwayeleka nokubamba umlilo. Sesohlafuna kulumele. Ngizothanda ukubonga nje baba uSithole. Ngokuthi niseseke kusukela soqala lo msebenzi ukuthi sifihle insika kuleli khaya size siwuphethe. Lokhu enikwenzile ngathi ngingakwenza nakwabanye. Qine ndoda, niqine udadewenu. Nihlale emkhulekweni nje akukho okudlula umkhuleko. Wathula nje Zinhle ndodakazi. Abekwenze njani? Ubaba uhambe enokuningi abesifihlele khona. Sibangaka nje asimazi umama. Phephisa ndodakazi. Kodwa-ke anike nizame ukubheka la kulezi zinto zokuxhumana. Nibheke futhi nakomakhelwane. Mhlawumbe lukhona usizo eningaluthola. Cishe sesizame konke baba. Hhayi kodwa kukhona okukodwa okuthembisayo. Kunjengoba ngishilo nje. Siyacela indlela. Hayi. Sinohamba kahle baba Sithole. Hayi bo. Sibheke umakhelwane. Isho ukuthini le nkulumo? Ubaba nje usefona ngiphazamisa. Eyi. He. Kwaqala kwalungu ukuqala. Kaze bengiyoyithini le ndaba kuba kwalekhaya mengezwa ukuthi lezi ngane engingayifuni kangaka zizalwa yimina. Hayi uyohamba kahle Zondi. Ube yidlozi elihle kubantwana bakho. Hayi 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 bo. Mangema, sengishade nohlanya yini? Ngabe khona okuzule yini baba? Hayi cha, ukuthi phela ngingena la emnyango ngiyitshela ngizofika ukhuluma nondodana. Manje nje hayi, ngathi ukhuluma wedwa. Bengihlanganisa nje u-1 no-2. Hayi, uhlanganiseke nkosikazi 1 no 2 wakho. Hey, abantu bengenza le mnyango, hayibo, hayibo inzima. Ungizamele into edliwayo. Khululeka baba, ngiyezwa. Hey. Webafo. Uma ucabanga lo baba lo ubesho ukuthini uma ngabe ethi yini ake sobheka nawo omakhelwane. Was he giving us clues or mhlawumbe mina nje othathela izinto ngaphezulu? Ayi mntaka baba. Sengabe ngidlala ngawe noma ngathi khona engikushoyo. Mina nje ngidumela ikhanda nawe ngokudumela. Kahle kahle ngisadinga nje ukuthi ngishawe umoya ke ngithi ukurefresh umqondo. Hayi ngiyangileka. Kodwa ngiyacabanga la ukuthi mhlawumbe ukubheka ngeke kuze kulimaze muntu. Mangema. Kanuphi lo mfana wakho? Uye kubangani bakhe. Oh ya, hayi. Nkosikazi. Bengithi safanele seke sithi ukucosha cosha. For lezi ngane zakaZondi, sicosha noma kuyigrosa. Nentwana nje. Mhlambe okwamasekenyana okugqoka. Abe. Ngilingiwe kanti ekhaya. Masivuka bakaZondi, masilala bakaZondi, sesizodla bakaZondi nje thina lekhaya. Sidla bona phela manje. Hayi, hayi, hayi. Mangema cha. Nkosikazi wami. It's not like ukuthi phela khona kuzosilahlekela. Mina ungikhipheke nje lapho. Ungikhiphe mina. Awumeke, awumeke. Wakudlelani lo muzwa kaZondi? Abangidlelanga lutho. Ukuthi banuka inhlupheko nje. Lalela, uyashesha ukukhohlwa wena. Uyashesha ukukhohlwa kwawena. Ngakulanda imali unuka phu inhlupheko ayiwena. Oh, usizakala ngami baba. Dileka kulelo hashe. Uhlekisa ngosizi lami? Ngithi angikukhumbuze ukuthi nawe uqhamukaphi. Ushiya phansi kwaloko kudla futhi. Oh. Hayi bo. Isikhathi eside kangaka kunemvilophi ekhona la ekhaya. Imvilophi yani le? Awuzonayo la sibona ukuthi khona. Iphepha la ayisuka. Mhlawumbe kunemali nje. Kwenzakalani la? Ngathi ithi nje laba. Ubaba. Ya. Wena. Awumubi nawe. Awungiyeka wena. Ubani lona? Hayi. Cabanga lento engiyicabangayo yini? Hayi ngeke akwazi Zinhle akwazi. Akwazi ngenzeka kanjani into enjengale? Azi. Kodwa babebuka bewumndeni ojabulile yazi. Into engimangaza kakhulu leyo ukuthi ngempela ngempela uma ngathiwa into ekhona lesibona la kungaba ukuthi ubaba wayesifihle into engaka khona ke kuthiwa sesifihlela izinto. Kungenzeka sifihlele induku emqubeni la. Yazi ukuthi mina ngicabanga ukuthi mhlawumbe kumele sihambe siyobheka phela nayo into ethi into ephathekayo esingayisebenzisi. Isithombe phela sixoxa yonke into. Kodwa manje dadewethu nawe uyabona ukuthi asinaso isiqiniseko sokuthi uma wethu ngempela lona. Asinaso isiqiniseko kodwa asihambe siyobheka. Eyi. Kodwa kwamanje aza ngingafuni ukuphuma ngaphandle. Indaba? Ngingafuni. Mina Zinhle yazi ukuthi since ubaba eshiyile njengoba sengasekho. Mina ngingakwazi ukuyimela ngiqhubeke ngiyiphilele. Kodwa kungikhathaza ukuthi ngeke ngikwazi ukubukelela ngikushiye ngaphandle. Uma ngabe wena ukuthi userious ngempela kumele sithole umama, kulungile ngizokusiza ukuthi simthole. Hayi ngisizeke. Asihambeni. Manje? Manje. Eish, eh. Indaba. Indaba. Hawu, yeheni uzokhuluma? Ukuthi ah ngizokusiza Zinhle. Kulungile sambeni. Sanibona mama. Dumela. Ninjani? Ngiyaphila. Ubona ukuthi sendaweni right la? Ngichazele udaba esomangana. Empeleni ma igama nguSiphamandla ngwaZondi. Ngihamba nodadewethu la uZidle. Nawo ngwaZondi. Sihambe siyafuna la lo wesifazane ola esithombeni. Ukuthi mhlawumbe lobuso awukazi wabona empilweni yakho mhlawumbe awukho la okufanisela khona. Ntate, xoxo bona. Yini manje ngizobona. Bona laba nabajikela imali. Afuna. Bafuna baba. Untwenzani? Kodwa masi niyathanda ukungivusela mali. Yini sekwenze njani manje? Yini? Bona, asemakhuza oyewu. Uyena nenqotho. Hey. Ayisencane intombi seyintsha ngalezi zikhathi. Uqinisile ukuthi asiguge namagxola asigxobo lezi. Manje kungixakayo ke. Mina ke pho bantu abami ngihlobana ngani nalento pho? Ninjani baba? Ngiyaphila bana. Ngisacela nje ukubeka isithombeni kancane. Empeleni baba, labo babona isithombeni imina nodadewethu kanye nobaba. Siyasolela ukuthi lokhu ngabo uma wethu ngoba wasishiya sebancane asimazi sipho sakuthi wayebuya kanjani. So besibhekisisa ukuthi mhlawumbe ubaba akekho mhlawumbe umkhondo anawo la ngasihambe sibheke ngakhona. Hey bantu abami. Insinda abadala lo daba enifika nalo. Esikhathini samhlanje uma ukhuluma into kuyayijike lonto ibuye ngawe. Kusasa kothiwa la kaGcwensa sathi. Yabo. Ake ngibuzeke nina. Nesiqiniseko singakanani ukuthi ngempela ngempela ngenzeka uma wena. Nathi sinaso isiqiniseko kahle hle. Kodwa besithi sihambe sibuze nje. Mhlawumbe ngakho umlazi engingaba nawo. Inkinga bankulu ngakusazeka nkosikazi. Zingane zami ngeke ngisho ngithini mina. Njengoba nani nisho ngihambe nihlwaya nje ngifuna. Anazi. Anginisho njalo. Bengaye ngihlambe kanjani? Ngenikweleke lapha. Kakhuzwayo. Ngeniyozwa khona. Angisezwa kahle. Ubaba usho ukhuzwayo lo la. Yena kanye insizwa lefushane isigqigqile. Ngiyambona lo baba lo. Ke niyobheka khona. Mhlawumbe uma wakhona ube intokazi endala yale ndaweni. Ingaba nomkhondo mhlawumbe. Lo baba wakhona nimkhombise, nibuze nendododana. Angisho ngithini ingane zami. Engathi ngihamba kahle bantu bami. Ilikhulu lento ngiyadabuka kakhulu ingane zami. Engathi ngamthola umzali wenu. Sibonge kakhulu baba. Ngiyabonga abantu bami. Esale. Oscar sindaba dala. Hayi. La ngiphumule mfazi. Zama kwabala ntana. Sikhona. Isambe wona lemnina amabuyaze baba. Seyizo lesithombe baba. Lobuso baba awazi nje wadibana nje nabo mhlawumbe wakufanisa ndawo thizini. Ngathi nabazi ke lobuso. Manje awazi ukuthi yena usimthola. Njengoba ngishilo wathi ngibheke la komakhelwane. Angenze kanjalo. Akukho okunye. Siyabonga. Yazi ukuthi khona ukushaya amanzi la, yazi. Hey, yazi baba kodwa ngiyakujaja. Uyangijaja? Ngijaja ukuthini? Na mhlola wami, yini sengenzeni manje nkosikazi? Yini le ngaka oyaziyo ngoMangema? Ukumethe bana mona using, wabukumela bana. Yabona nkosikazi. Kuyasiza ukungathabi ungaveli ungene endabeni zabantu. Indaba zabantu eziyaxaka. Ngoba kusasa kuzothiwa la sibuka gcwensa kwakhulunywa ukuthi. Yabo? Maye, chaza phela ngilalele baba. Yosifazana. Awuvuyithanda indaba. Ubuhamba ungikhefuza la futhi. Lalela ngikuhlebele ngoba uyathanda ukuzwa. Yabona umkakhuzwayo lo Mangema. Bekuyingoduso kaZondi, uZondi nangu lo sanda kushona. Kudala. Futhi baxabana ke phela ke. Uyazi uthandweni kwesinye isikhathi. Kubuye kube khona into ongaboni ngasolinye. Kodwa ke mina eminingi ayikhomba yena uZondi, ukuthi uZondi amphethe kahle umakoti. Kwakuthi ke liyagqabuka ifindo phakathi kwabo. Wahamba umakoti wadlubha, washiya uZondi lona ingane encane. Lezi ingane iphuma la oyibonayo. Zikhohlwa uZondi lezi ingane okuyibona nje. Bese kuyinsizwa nentombi nje. Kwameka kanjalo ke nje. Babazali bo baba. Indaba engaka. Ukuthi phela asifuni ukukhuluma into zabantu ngoba ezobe nisuke nina afuna hambe niyikhefuza lemgwaqweni ngoba ninjalo nabantu besifazane. Kwaba njalo. Phela nayo ukhuzwayo lo. Ukhuzwayo akuyena wala kuleli lakithi izwe. Ukhuzwayo wafika naye ukhuzwayo ifika le ndaweni wayibonela intombi ke. Washela intombi naye. Shuthi mhlambe ababuzananga bona emlando ukuthi omunye usukaphi. Njengoba ezefika la nje. Yini emlandelayo ngemumva? Bavele bathandana nabo intombi, wathandana wagana washadelwa kanjalo. Yaba njalo nje into. Naso bana abanokhaya. Lokho amaphoyisa. Hey. Obani labanokhaya? Awu, yini? Inani lani? Sawubona njani? Ngibona ngithole ikhomba. Singabathola abadala? Hey. Obani labafuna abadala? Noma lezingazi kuhluphekile kakhuzwayo. Nganisiza ngani? Hawu, uyena Siphana. Hayi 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 yabona. Ingane, nginganisiza ngani? Empeleni mama, sabe siyafuna. Nifunani? Sifuna lo muntu wesifazane. Sehlathini la kuhamba kufuna. Sacela ukuthi uhlise umoya uma usizwe kahle. Siyacela nje noma singelutho. Cela ukuthi usizwe kahle. Nisuka le nizongichithela umuzi wami. Nisithathe lesithombe. Lo doti lena uphethe nani kobani babweni uyihlo la unika wona lo doti. Hey. Kwenzakalani la kwami? We baba, lezi ngane lezi sisuka le zizochitha umuzi wami la lezi ngane baba. Zizoqamba amanga ngesithombe engingasazi. Zithi mina ngifana nomuntu engamazi. Ngabe ngifaniswa mina ngifaniswa manje. Ngifaniswa mina. Abazi abantu bayafana emhlabeni. Nkosikazi Mangema, wena lo. Wena lo Mangema. Fana abantu baba kusimi. Wena. Empeleni thina baba azizile ngokubi la ekhaya. Uwe. Thatha nali phasela la. Baba ngizochaza. Ayikho into ozoyichaza. Chaza amanyala. Chaza amanyala. Baba, Chaza amanyala. Baba, myeni wami. Baba. Abantu abakhule kangaka. Myeni wami ngizochaza. Thu wonke. Indlela baba, indlela yokuchazela bengenayo. Kodwa manje Lalela la. Salani nalamanyaleni. Baba, Salani baba, nalamanyaleni. Yo, baba. Yo, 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 weyingane, weyingane. Yo. Lalela la. Cela ningambeli. Cela ningambeli njengamanje. Hayi mina ngiyindawo ke. Yabo mina ila ngiyindawo. Ngiyindawo. Ufuna indaba zakho wena. Angiyindawo. Wena khohlakala endini. Uyasifihla. Abani, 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 abani. Oh. Gcwensa. Yini? Kwenze njani? Wazokhatha emzini wami kwenze njani? Ukwenza ngiyaguga. Uyaguga? Uguga kanjani umqebafu nje? Uthini kuzwa kumina? Ufuna ukuthini wena ngempela? Kwenze njani? Kunakele Peter. Kunakele yini? Vume kushe yini? Injobe enhle ethungele bani siyonjalo izulu. Hawu, nawu umhlola bo. Ungaze ubulewe into sikhona. Ngihlala nomuntu lapha ekhaya. Eh, ngiyayazi into ngangemali, ngiyayazi. Kanti ngifihle endlini ngiqhubeke. Yini ndaba? Uma beneshande. Phela kofuna ahlawule makunjalo uyageza umuzi. Okanye umxosha aphinde kubabuyele sebuye nenkomo. Gcwensa thu wengane. Ungifihlele thu wengane Gcwensa. Ingane ezithi. Hawu. Ah, ngishwa madoda. Kanti ichilo ke lelo lishoyo. Lazi ichilo. Usho ukuthini usho kanje? Awukameke. Awungitshele kahle into insizwa yakithi. Usho wena sonke lesikhathi uhleli naye. Nangingakazi nimancokola nje naye umbuzo ukuthi mingaki impula iqile. Uyazofika la kuwena. Kanjalo nawe iqile uzofika kuyena. Gcwensa bekumnandi. Kumnandi udaka uthando. Eh? Eh. Ngimdala ke makonje. Ngiyambulala Gcwensa. Uyambulala? Lalela. Akulona udaba olufuna ukuthathelwa unganjani le ndoda. Yabona udaba alusadingi wena. Wena unomuntu omkhongi. Lo muntu wamkhethe ngumthemba ngithi ukuthi akukhulumela lapha kwaNgema. Kanjalo lowo muntu uyena ofuna hamba landela aba kwaNgema. Bahlangane nabakini kakhuzwayo kuxoxiswane ukuze makunenkomo efuna ibuye ibuye. Kwaphela intombi isizele inezingane kunenkomo eziphukayo lapha uyakwazi lokho. Kanjalo lo makhuti kufuna aphinde kuba abuye nenkomo yozohlawa lo muzi. Ngaloko enovumla ngaka abimbuza abinkomo akukhulume nabadala. Ukuthi umakoti wenze lento ayenzile uyafana nophingile phela mesenze nje. Gcwensa ngiyakuzwa. Ngosibongo sakho. Gcwensa ngiyakushiya. Ngisawula Lalela-ke, lolu daba funa ukusingathe ngendlela okuyiyona ungavele wenze yini kanjani. Bayakubopha abelungu lapha. Ngahlelwa khona ngokungekho na. Baba, baba, hayi bo. Ah, nazo. Awu bengababaza. Bengababaza. Wenziwa yini mthetho ayikho indaba esosixoxe njengamadoda. Wena njalo ufika uzofayela ikhala lakho la phakathi, eh? Wabanjani wena unomfundiso wena manje? Ke o mokgotsi ya jwang e reng ha mokgotsi hana le mathata be ha o bojwetse. Lalela, lalela yizwa la endlebeni. Ngikutshele kahle. Ngalolu daba kulona lwethu. Lwalabo lwabantu bakhuzwayo, labantu bangangena njengokuganisana kwabo. Hayi abakagcwensa. Akulona la endlini. Musa ungibheka ngoba inyama ngayidlanga wena rubbish. Hayi baba. O tla reng ha ka tseba hore o nwa ntse o tseba ka taba ye o mo patetse yona. Yey wena bo. Kakhuzeka wena mani. Umcabanga yimina engamthunta ashele umfazi, eh? Noma yimina engangumkhongi. Eh? Wenziwa yini uma uthatha indaba zabantu uyifaka phezu kwami wena manje? Eh? Lala, ngena endlini, wenza umsebenzi wakho manje. Damn it. O tla ga ke a thoba baba. Suka, ngena endlini. Awunamsebenzi wena manje. Suka. Hawu, awungiyeke kanjalo. Kodwa bona amakhanya wayikhanyela manje.